phinde futhi sadibana lapha babukela bakhona emakhaya. Ngiyanibingelela nonke emhlaba wonke jikelele. Nithi obukelayo lapha ekhaya eSwatini, Kangwane, South Africa wonke, Zimbabwe, Botswana, America, UK. Ngithi sanibonani. uNkulunkulu abe kunye nani. Okhulumako Foka Dlamini, umfulo ongashi, umthandazi uDlamini osePitetife eMpumalanga, ngokuhlala mlelo khona ekhaya. Ngiyakubonga konke ningenzela kona isupport yenu nema comment namanje futhi ngiyacela ukuba ningakhohlwa ukucomment likusupporte lisho lekushoko njengoba ngingumuntu wenu, ngingumthandazi wenu, ngwenu nonke angikhethi bala muntu. Ngisayona ngikhonze kakhulu ungena kuphi emanzini ekufisile empilweni yami, ngikufisela abantu impumelo kuphela eyaphambili. Ngibukele khona ekhaya namhlanje ngihle lapha esigodlweni sami, kodwa ke ngaphambi kokuthi senze into eyiningi kakhulu sawuzingela nje ukukhulekela omncane nje omfishane. Egameni lakho Jehova namandla amongcwele, Enkosi yaphakade, Enkosi namandla sanzulile, la umbukelo khona ekhaya kuNkulunkulu ulimele uma nginceba wonke umzimba, kubhlungu icitho ngamabhadi namashwa, usajele ukuphina kuphi. Ngicela uNkulunkulu aphakade wena Jehova namandla umkhulule kulobuzima abhekane nabo. uNkulunkulu aphakade ngicela kube sihlangane thina sibe into eyodwa, siconnectane ngalomkhuleko. uNkulunkulu aphakade Jehova namandla, moya wenkazimulo mdalo zomhlaba, Nkosi yaphakade, Nkosi namandla sanzulile, sikhulekela ukuphila nenkazimulo nokukhanya Jehova namandla. Noma ngabe yini abhekane nayo njengamanje, ngicela kuba iphele njengamanje. Uma begula abese uyaphila, ngabe kwenzakala inempilweni yakhe, bafuna ukumqoqa emsebenzini, akaqashwa, akakhuluma nengane esibhedlela, akakhona ukubeleka, usejele kunzima, akakhona ukuthi aphume. uNkulunkulu aphakade ngikhulekela impumelo egameni lakho yaphakade. Haleluya. Ayikho into ongayenza mbukeli ngaphandle kokuthi ukhuleke. Uma ngabe kule nento ehlupha-ke ebusuku mawulele, is either Satanism noma idemon noma yini. Uma kwathi ngegama likaJesu, egama kaJesu kunzima ngoba lamandla awubi nawo la ephusheni, and awukhona ephefumula kahle, awukhona ememeza noma beubani someone oza kuwe. Kodwa ngithi mina njengamanje ungayeki ukuthi ngegama kaJesu noma ngabe futhi ikhona into esephusheni, lelo gama lelo uze ulisho uma ungajayelanga vele uthandaza. Ngilapha esigodlweni sami namhlanje, ngiphetheke nanka amaswidi ami namhlanje. Lapha nediwo lami elincane nje, udiwo lami bathiwa idiwo lidziwo ya, ngakhasa namakhandlela bukele khona ekhaya. Ngihleti lapha ke esitulweni sami nganza kwethu ngisesigodlweni sami lapha la ngisizela khona abantu. Ngenzela ukuthi nibone ukuthi njengoba nginisiza nje ngimuntu ophinde futhi abe nesigodlo la ePitetife, nalapha ke ekhaya eSwatini enhletsheni sithoba khona isigodlo lapha Kangwane engasikudala. Ngiphethe futhi ke neyiwasho zihlambulula ini isithunywa yizo lesa. Ngibona amanzi akutreater amanzi ngangimalande kuphi kwaShembe, unikela khona kumshumayeli ukubheka. Kulo khona futhi novasela futhi khona lapha namakhandlela futhi nawo akhona phansi, nempepho futhi nakhona ikhona ubukelo khona ekhaya. So izinto lezi ngibukelo khona ekhaya izinto engisebenza ngazo. Bengimuntu othandazako, amandla amanye ngiwatholile uma ngiya lapha kwaShembe enkonzweni yakhona, ngoba angimuntu ongaceki iy'nkonzo. Isifiso sami yini impumelelo kuba la ngikhona khona hleze ngijabulile futhi ngikhululeke nembukelo khona ekhaya. Noma ke umuntu ofika la ekhaya esigodlweni sami aphuma aphile, ngikhombisile kule khaya kunendlu-ke futhi yekufutha. La khaya sithazela abantu, senza konke okucabangayo ngaphandle kokuthwasisa nokuthwalisa. Sivula la kuvaleke khona amagede akho nibunzima obhekane nabo, but engikucela kakhulu ukuba bomake nani bobabe, njengoba nisemakhaya njengamanje, nihloniphane. Uma uwesifazane uze wathathwa, washadwa, walotsholwa, wakhila umuzi, bese uyazigada indlela oyethela ngayo ubatha. Uma ubaba uze wabathatha umuntu wambeka eceleni kwakho, funda phela ukuthi bese soyamondla lo muntu indlela efanele nje umthatha kwakho, ungabe soyambalekela sodlala ngaye. Sibalekela ini-ke? Sibalekela ukuthi abantu bangapheka kukhomba icitho, amashwa, amabhadi, kanti isicitho sisuka ngaye ngekungazi ukuthi yiphi indlela afuna ayithathe noma ke isiphi istep ekufuna ahambe ngaso emveni kwalokho. So mbukelo khona ekhaya, chubeke ungilandela lapha ka-YouTube channel usho umthandazi Dlamini. I receive umkhuleko osowubekile, ngiyawureceive njengamanje. So ngiyacela mbukelo khona ekhaya njengamanje, lezi eziningi esibhekene nazo zema-COVID nalezi ze-strike okwenzeka emhlabeni, kubhlungu kona, kodwa ke bengafisi ngesingami ukuthi abantu bangenza lokho abakwenzako for ukubulala izinto eziningi, bangene ey'tolo bashise iy'moto benzele kube kungimi manje, akusimina and asizwa ubuhlungu ngokufana. Yebo kubhlungu kwenzekile kwaba umsholozi noma naKangwane kwenzakalayo eSwazini even lapho ngizalwa khona kwenzakalayo, but bekungaba njani ukuthi mhlawumbe siba ngqondo yinye noma ngeke kwenzeke
uNkulunkulu wasidala ngendlela ezahlukahlukene. Sivale imigwaqo ukuthi akekho ohambako la ukuze kulunge ini isimo thina esifisa ukuthi silunge, ngoba lokushisa sibuyela emuva. Kufana nemuntu abe nemuntu endlini, bathandane, kube kuhle bemnandi, bangaxabana, baphule ama-TV, balimaza, babulele amafoni, bashaye ama-windscreen emoto, ukuthi mase kumnandi phinde futhi kube yibona sefuna manje bathenga i-TV entsha. So lokho ngibona ngathi mina ingqondo ibe ucabanga kancane kahle ngoba lento le enye ngisho ukuthi idemon ngaba ukuthi kuyisenzo sokuthi uthi ulayo umuntu kanti so ilaya wena ubukela khona ekhaya. So ngizama ukuthi kunibeke esithombeni ukuthi lokwenzeka lapha emhlabeni akusikuhle, noNkulunkulu ezulwini akakuthandi, labaphasi futhi nabo bakumangala. Kube kuya ngabe sabambisana sibe moya omunye. Uma inhliziyo yakho ingashintshanga, akekho umuntu ongakushintsha mbukelo khona ekhaya. So ke ngila i-Piet Retief mina ngidinga ngihlala khona njengamanje, ngisebenzela khona, ngizala ngwalapha ekhaya eSwatini. Ngithi uNkulunkulu akubusise mbukelo khona ekhaya. Ekishoko ngisho njengamanje ukuthi baba Dlamini Mthanazi I receive and Mthanazi sikabakho futhi ke sikabalandeli bakho abakhulu nge-31 zika July. Uma uNkulunkulu evumile nangamandla, but nginibeka ethembeni ukuthi ngiyethemba ukuba kuzawuluka even ne-COVID bazawuthi kancane, but nge-25 ma kwenzeka kuthiwa sinikezwa amandla 31 July ngibe ngilapha eSoweto la ngenzela khona. Ngifanele bamadikizela ilemboni kabamadikizela, ngisho ukuthi bamadikizela sicela kubona uDlamini Mthandazi senze ama-appointment, because uma ungenza appointment awukwazi ukungibona. Bawudinga iwasho, usho udinga iwasho, usho zalakhazi cela 200 rand, 500 rand, 600, namakhandlela nayo ayobe akhona, namanzi ayobe akhona. Usho okufunayo phinde futhi nami bengiphethe lemisuitcase lapho ngikhanda, lapho nginikhala khona izinto zokuthi ngikwazi nisizakale ngiphumelele. Bantu bakithi sibonile ukuthi nihlukumezekile futhi niyahlupheka futhi neswele sekudlalwa ngani. Angisho ukuthi mina ngeke ngidlale ngani, kodwa ke ngifisa ukunibona niya phambili ngempilo. Inkosi libusise lokho lapha esigodlweni sami, ngiyanikhomba ukuba vele ngimlapho wendabuko, lokho angikufihli ubukelo khona ekhaya. Nalabo abakwenza okubi ubukelo khona ekhaya, sizobalimaza mani, kodwa ke akesho lutho. Inkosi libusise, ngicela inhlanhla nami ngizicela inhlanhla. God bless you. Thank you very much.